sizobengala awobaba abashumayeli abasemoyeni mama umkhokheli ibandla lonke likaMemezelo nomhlaba uShembe unyazo lezulu amen. Bantwana benkosi nami ngisukunyiswa ukubona isikhala kanti isikhala asivumelekile kuleli bandla ngoba imisebenzi kaShembe mikhulu kufanele sikhulume ngayo. Bantwana benkosi lesi sikhathi esikuso isikhathi sokuya entabeni engcwele iKenani. Ngikhumbula izinto ezimbili uma kufika isikhathi sokuya entabeni engcwele. Bantwana benkosi obaba bethu abashumayeli bakhulumile sisiyawazi umthetho ukuthi uma sihamba sizoya entabeni engcwele siphatha kanjani. uNkulunkulu ubhala uhlezi ekhaya akubhale usemhlanganweni. Nabangaphumeleli abangazophumelela uNkulunkulu uzobabhala uma besiphathe ngendlela ukuthi inyanga yomhlangano. Uhambo lwasemhlanganweni bantwana benkosi uhambo oludinga umuntu ukuthi aqala ifune enhlizweni azikhokhele acela umkhokhelo ingcwele ukuthi amkhokhele naye njengoba kusho isitabelelo. Insizwa akithi emndenini wakethu ubhuti omdala umne wethu wadlula emhlabeni usuku lonke. Ngafika ngazombona ngafika bembhekise lapha emseleni ngasheshe ngaphuma uma isevukile esephila useyixoxa indaba yakhe ukuthi mfowethu ngelanga ngeze ukuthi wafika ngase ngihambile ohambeni lwami ngahlangana endleleni engangihamba nomshembe umqalo wendlela uPombela. Uthi wayesethi kimi mntanami uthi ngiyasibona isitembu sentaba engcwele bekuyintaba endala inhlangakazi uthi ngiyasibona isitembu lapha ezinyaweni zakho mntanami uthi kodwa kukhona into engayitholi kuwe uma sihamba lolu hambo kufanele siqaphele la khona unememezelo khona kuthiwa kuyadliwa nawe yidla khona khotha. Mina mangifika kunedokwe ngithi ngikhothise mangithiwa sekuphelile mangifika kuthiwa isitambo ngithi ngikhothise ngoba ngafunda isifundo. Uthi umfowethu mayikhuluma indaba yakhe uthi wathi umqalo wendlela wathi kuwe emntanami wathi angiliboni idokwe kuwe wena uhambo ngesibona isitembu enyaweni kodwa kukhona engayiboni kuwe angilitholi idokwe kuwe. Uthi futhi nesitamba ngisitholi laphuza khona isitamba. Uthi lalela ke mntanami uthi ngiyakujikisa ngujikisela lokuthi lokho angikutholile kuwe uthi ngiyakuthuma nguthuma kumaNazaretha uthi hamba utshela onke amaNazaretha ukuthi imihlangano kaShembe ayihambe yonke njengoba sikhona la kungake sesihambile. La bantwana benkosi mhlawumbe siyakhohlwa ukuze umuntu waphuma esontweni abe kumnandi esontweni kuba mnandi kanjani esontweni kathi kukhuluma izinto ezikuhlulayo ukusenza. Uma ngizwe umuntu ethi kube mnandi esontweni ngeke ngithi wajabula ngoba kukhulunywe yonke into asekwazi ukuyenza. Lesikhathi ke bantwana benkosi esikuso kuzongena umdedele lapho mase sifikile silalela ukuthi kuthiwani kuzongena umdedele kube nememezelo la kusetshenzwa khona uhambe uyosebenza wenze konke okushiwoyo usikhokhele ibandla likhulu uzothi uhamba uhambo ugxobane nabantu ungabi nomuntu okugxobayo akagxobile ngenhloso. Zikhokhele ungabi nomuntu ngoba uzolahla isibusiso siyinono isibusiso salapha ekhaya asihlali noma ikuphi. Ngelinye ilanga amaNazaretha ebuya emhlanganweni kwafaka ibhasi endleleni ayingakwenzeka angabe sabona ngasolinye. Uma engasaboni ngasolinye sekusuka umama elele onebandla lakhe nje kwesontela kwelinye bandla laseYinoni kufika isibonakaliso ebusuku sithi lapho la kufike khona ibhasi yamaNazaretha hamba uyothandaza khona axabanile amaNazaretha isibusiso sasala khona. Ubasobe uma uhamba lolu hambo ukhona indaba engiyithandayo ikhona insizwa lesikhathi lesi isikhathi sokuthi khona inhliziyo yakho uyithathe uyiphathe ngesandla bese eduze ubusubeka isithupha enkinobheni ethi inyama endala uma ivuka egqokeni ukwazi ukuthi ipresswa kuphi inhliziyo yakho cindezela kuphi. Ithe insizwa kimi ithi ukubone yini ukuthi mangihamba nawe uthi ngihamba nawe ngihambe nawe uthi ebese ngihlabelela
uthi ngihlabelele uthi mase ngihlabelela uthi nganginenhliziyo elikhuni ngingakafiki kuleli bandla uma ngihlabelela ngisuke ngenzela ukuthi ngincenge inhliziyo yami ukuthi inyama endala ngiyive ukuthi siyavuka ogqokeni ebese ngiyithikameza ngokuhlabelela wena uma uvuka inyama endala kuwe ogqokeni uyithikameza kanjani isikhathi lesi sokuyocela bantwana benkosi sokuyocela izinto ezinhle njengoba kuzongena umdedele nami ngangacela insizwe besihamba nazo njengoba abafana bakhulela itimeleni bezithi mayiphethe inkonzo esitimeleni zithi inkomo kaShembe ikhokhwa ngokuthi ukhulume ngomsebenzi kaShembe ukhona umsebenzi wenziwa inkosi yamakhosi unyazi lwezulu lapha emzini wakithi kwaku 2013 ngenomfana oqede isikole wase apply umfana lona ngalolu hlelo okuthiwa iCAO Central Applications Office lolu uhlelo lwenza ama-university akwazi ukubona umuntu applyile uma unesikhala avela kuphumelela athi unesikhala lo mfana lo wami oyiqeda isikole ethe ufuna ukuyokwenza izifundo zobudokotela wathola ukuthi ayikho ngisho university enesikhala onke alandula la ngiqonde khona ngiqonde ukuthi kungaleskhathi lesi somhlangano walenyanga esiqalayo uJanuary lapho ngafika khona ngabika embengeni angisho ukuthi ngifuna ukubona inkosi ngamehlo ngeneliswa ibhenge ngathi mangifika ngase ngiyabika embengeni ngathi nginomntwana masiqeda ukungeza umdedele sekuthiwa kuyabika ngathi nginomntwana uqeda isikole kodwa ikhala zikho ngizwa ngisho egazini ukuthi kunzima akazosithola isikole bathi inkosi kubusise ngathi amen sase sukhuphula umhlangano inkosi yasihola sasiye eKhenani okokuqala sesizohlala eKhenani singazoshintsha sakhuphuka saye eKhenani kwadlula sawuhamba umhlangano wonke waseKhenani kwadlula insuku ezimbili kwafona inyuvesi yathi inyuvesi uphi lo mfana othe ufuna ukuba udokotela ifonela umama wakhe ithi inyuvesi ithi sesinesikhala esisodwa sikadokotela kungenzeka ubulapha nawo nenkinga uma umzali kushala isikhathi usungazi ukuthi ingane izokwenza njani izosithola ngesikole uShembe unazo zonke izikhiye bantwana benkosi nezifo unazo zonke imjovo yokuthi asindise abantwana bakaNkulunkulu uma unesifo esikhona unaso njengamanje na uzungalilahli ithemba uNkulunkulu uzokukhumbula ngo-1994 la eGoli ku-Bank Street kwi-building engazoyibiza ngegama kwadutshulwa abantu ababedlula khona umfowethu omdala wadlula khona wadutshulwa wadlula emhlabeni washiya ingane ney'nsuku ezo-28 engakayibona kuyibona wadutshulwa nomngani wakhe insizwa kaNtombela engithi mangiyibona njalo ngikhumbula umfowethu le nsizwa yadutshulwa lapha inhlamvu yaphuma namazinyo ingena esiphundu yadlula kancane kwi-spinal cord uma idlula kancane kwi-spinal cord yayisilala phansi base beyiqamula umsipha ngayo lento abadubula ngayo ithi le nsizwa isilele esibhedlela lapha eJohannesburg wafika khona uShembe inkosi inyanga yezulu uthi ithi awukho umjovo wayengawufakile uthi wayinikezela imjovo uthi lapho yafika khona yamnyakazisa yathi mfana wami uyagula yini uthi lensizwa ngathi baba ngiyagula uthi wathi inkosi sekufike thina boShembe yavuka lensizwa gijima yayingazi lutho ngoShembe yafuna uShembe la yakhona ngoba uShembe wayevusa lo Shembe sikuye bantwana benkosi uShembe uphelele uShembe uNkulunkulu akalethwanga ngencwadi kodwa uNkulunkulu owehlisa ngqo ezulwini wehlela kithi awukwazi ukumbuza kumlungu usenkingeni wena olindele ukukhonza lo Nkulunkulu ngoba eseshinyezwa ngesilungu siyabonga Nkosi Yesu nomhlaba Shembe sicela sibonga umusa sibonga ukubona ukuthi inkosi uvele ezulwini sibonga nezibopho zothando osidonse ngazo bengisikhona ukuhlakanipha
sicela inhlanhla Nkosi yokuhamba kahle kulobo mNazaretha. Bantwana benkosi lawo bekhuluma umntwana nje uvela kahle Sibongo isenkandla ebhekana iThempeli ubaba uMshumali uXulu umfundisi wamaGumede bakhona nabafundisi abanye sebebaningana kodwa ke umfundisi omdala uGumede okhona phakathi kwethu ngingumntwana omncane la ngakhuluma kahle khona ngicela ningithethelele inkosi ibuse nikuzwile. Amen. Manazaretha sukuma nokubonga noma ngithukile bengabonanga ukuthi babeke umbhobho phambi kwami ngithi ngithemphanga ngosikhadawo kodwa ngiyabonga uNkulunkulu ngoba ngihlabelela lesi sihlabelelo ingoba kuningi nami ekufanele ukuthi ngikubonge uNkulunkulu ngoba nje namhlanje kumhla ka-27 December chaza ukuthi unyaka usuphelile nami uNkulunkulu engihlengile. Ngiyabonga manazaretha yaze mangiguqela ngithanda ukubonga nabazali bami kakhulu. Ngibonga nje abakithi emgazini. Ngiyabonga ngoba ngila eGoli nami ngiyafisa ngathi ngabe ngisemakhaya njengamanye amakhosikazi. Kodwa ngokuthi uNkulunkulu wenza ukuthi mina owami umshado usuke ezansi enkandla uze la eGoli edrobheni. Kusho ukuthi ingakho ke ngila nami ngingumuntu waseGoli ogane eGoli uma kodwa seGoli Nkosi yami. Manje ngaleyo ndlela ngiyambonga uNkulunkulu ngokungihlenga kwakhe iyisu lakhe uShembe ukuthi ngibe umuntu oshade ogane eGoli ngendlela okwenzeka ngayo. uShembe waziye kuningi engachaza ngalento kodwa ngibona ukuthi isikhathi sincane kwabantu baningi ngabe ngiyachaza manazaretha kuningi uShembe uyakwazi ukufihla umuntu. Ngaleyo ndlela ngithi nami angibonge uNkulunkulu ngalesi sikhathi kuDisemba. Ngicela uShembe akhumbule abakithi emgazini, akhumbule ukhokho wami uHayilengwena lapha ekhona, akhumbule umkhulu wami Salathiyela, akhumbule bonke nogogo bami abangiletha kulomendo engikuwona. Ngiyabonga manazaretha ngiyaphila uNkulunkulu ungiphilisile ungibhekile ngakho wonke. Ngicela ukuthi akhumbule nezalukazi zangamukela kulowa muzi. Ngiyakubonga konke uShembe angipha khona nabantwana nekhaya nakho konke. Ngiyabonga manazaretha ngimangiguqela ngikhumbula abakithi, ngikhumbula ikithi, ngikhumbula ikwethu. Angiqondile ukukhuluma ngakho kodwa kuthiwa asifakaze sikhulume. Manje ngizwa kuvuka lokho nami ukuthi manazaretha kunesalukazi kithi esasigane umkhulu wami. Ngiyacela ukuthi uShembe asikhumbule leso salukazi leyo kwakuMagabede. Kuthiwa lesi salukazi sahamba kithi siwumakoti. Ngiyabona kwakumakoti wayengakabi nayo ngisho nengane, wayengakabi nazo izingane. Manje kuningi abantwana balogogo bahlupheka kakhulu. Ngicela uShembe ukuthi abakhumbule. Ngicela ukuthi uShembe noma ngabe kuthiwa wenzelwa ini nani kodwa akulungi lutho logogo lokuhlezi ngaphandle ekhaya kithi. Ubaba uyazama zifike lezi ingane zicela ukuthi sicela usenzele ukuthi nangu mawusefe kodwa kuba nhlangazemuka nomoya. Ngiyacela ukuthi uShembe amkhumbule ngoba
wahambe umncane ingane umakoti wabuyela kubo eMangonyameni la azalwa khona. Kuthiwa wayesefika waba intombi wakhohlwa ukuthi uganile. Kwaze kwafika ngisho abakhongi bazomlobola balobola bamesangweni bathatha izinkomo abakubo kwama udwendwe esigcwayini lakhe eganile ewumakoti kithi. Kuthiwa umkhulu wami ngaleso sikhathi wacela kwabakubo wathi ngicela ninaye ukuyobuka lo mshado ngoba umkami lo sina nalo umuntu akabiyela. Ngiyacela shembe ukuthi leso sitha naleso sono noma ngabe kuthiwa kwabakubi kangakanani emndenini ngicela ukuthi ushembe amhawukele lo makoti ngoba useyisalukazi la khona angimazi nithu kangakanani akekho umuntu omaziyo emndenini ngoba wahamba eganile umakoti asikwazi nokwamxosha. Ngiyacela uNkulunkulu wami ngoba kufika namhlanje ukuthi ngikhulume lokho ngiyacela uNkulunkulu ukuthi abakhumbule yena nomyeni wakhe umkhulu wami. Ngicela ukuthi abakhumbule abasondeze kushembe nenhliziyo zabo lazi khona bakhetha ushembe ukuze into yabo ixazululeke nekhaya lakithi lime kungabikhona inkinga nathi koma bethu ngenxa ukuthi kunonkosikazi ohlezi ngaphandle owagana kithi wahamba emhlabeni sekwezinye intaba kodwa kuthiwa ngelanga wahamba ngale emhlabeni wabuye wazohlala ngaphandle ekhaya kithi. Manje maNazaretha lento indala kakhulu asiyazi akekho umuntu owazi ukuthi babexabaniswe yini kodwa ngicela uNkulunkulu ngoba wazi konke namhlanje ngicela ukuthi masisuka siphuma siyongenisa umdedele babe khona nabo ukuthi noma kufika abasemgazini bezongenisa umdedele bangene nabo babahlambulule bathi mabenikelelwa kulonyaka ozoqala ku2026 bese beyakwamukela lokhu ushembe basondele eduze kwaShembe ixazululeke inkinga yabo ngoba lento ayikhulunywa umuntu ekhaya ngoba akekho yazi mina ngiyazi ngoba eyakwethu yenzeka kwethu impela ekhaya. maNazaretha ziningi izinto engingayikhuluma nami ngizibonge ngohambo oluyingcwele luyintabeni yaseKenana. Kwenzeka enye into ngonyaka ka2023 maNazaretha ngisendleleni eyehlisa umhlangano benginengane ebifundile kodwa ibingawutholi umsebenzi. Ingane yami kukhona inkinga nje engengikwazi lapho ukuthi ngichaze ngoba indaba ende lapha ekhaya kodwa ingane yami ibingawutholi inhlobo umsebenzi ngisho netoha lokuthi nje mhlambe iyopakisha impahla emaplastikini lapha ko Shoprite ingatholi litho. Lengane ine bachelor's degree ayithola ngo2019 eBACC. Lengane ngalesa sikhathi ngisenalezo ziqo lezo za BACC kuphela kodwa ingatholi lutho itoha. Ngithe mangabe ngihamba phansi endleleni sesehla sibuyisa umhlangano ngezwe sengikhathele kakhulu sesibuya ngase ngithi mina othi ngihlale la eduze nomgwaqo kanye service court nasemini nje angingeni mina esikhotheni ngihlalela nje ngase kodwa ngiba nonembeza ukuthi ngathi ngihlezi eduze kakhulu nomgwaqo noma inkosi sidlula la izovela idlule phambi kwami kodwa ngase ngiyahlala ngoba ngase sengikhathele kakhulu. Kwangaphela isikhathi kwase seqhamuka udumo lokuthi nangu uNkulunkulu eseza ngase sengiyayilungisa nami ngathi ngizobuqa khona la ngihlezi khona. maNazaretha into eyenzeka lapha yana ngathi mina ayiqonda akusikhona ukuthi iqondene ngoba yathi mayiza inkosi siguqile sihalalisa yathi vele nje ima phambi kwami yama nje nse phambi kwami. Hawu ngathi Shembe ngisathi ngiyahalalisa yavele yaphenduka inkosi yabuka mina ngqo phambi kwami. Ngavele ngathi mina ngiyayeka ukuhalalisa ngeke angibike lenkinga yavele yafika khona ingelosi yagijima yazolanda lenkinga endlini ekhaya la ngihlezi khona. Ngase ngivele ngiyabika maNazaretha yazi ngezwe umshumayeli owayeyiphoyisa lababa ekhuluma nomunye umama owayeseceleni kwami yathi we masibanibani awuyeke ukuhalalisa nawe bika awuboni omunye ukuthi wenzani. maNazaretha ngayibika yonke indaba yami ubaba emile ngokuthi ngambona esaphuma entabeni uthi wayegqoke amasandali abrown kodwa wathi meseme phambi kwami ngase sengibona usegqoke izicathulo ezibrown kodwa manje mayeme phambi kwami basebeza nezicathulo bazomshintsha izicathulo maNazaretha bamphindisela lamasandali abrown aphume ngawo entabeni phansi. Ngawabona ngathi awunazi izicathulo uShembe aphume ngazo entabeni eyigqokile
ngikhuluma ngicabanga lokho nje emqondweni wami ngiyabika ngiyakhuluma ngihlanganisa izandla ngibuka izicathulo zakhe ngalibika lonke usizo lwami maNazaretha bamfitshintsha izicathulo baqeda wama ngabona ukuthi ulindemi ngayibika yonke le ndaba ngoba kwakuyindaba ende kodwa uShembe wangilinda ngayibika ngaze ngaqeda le ndaba wathi ngazi la ngiqeda khona ngithi amen ngoba ngingazi ukuthi ngumuntu ocimezile uyathandaza wase yaphenduka ubaba wasuka wahamba ngathi Shembe kanti unjani wena uyayizwa inhliziyo yomuntu ngoba phela ukuthi ube phambi kwaShembe uzibike ngqo enkosini uNyazi akwenzeki abantu bahlezi bedudulana befuna ukuya phambi kwababa ngathi mina ngeke ngathi inkosi sime phambi kwami ilethile akulona iphutha angivele ngibike inkinga yami njengoba injalo maNazaretha iyaxazululeka inkinga yami ingane yami ngabuya lapho kwawu-February kwathi nakuphela uFebruary ngiyakhumbula ukuthi kwaqala uMashi kwaku-23 obaba bezovala 23 kaMashi la eThempelini wase yasuka umshumayeli waya lapha phezulu eyuvele ekhaya lami wasefike enza lento uShembe wamthuma yena ukuthi akabuye azoyenza la ekhaya wafike wayenza wayehamba nabahlambululi mhlawumbe uyakhumbula umhlambululi ukhambule wayehamba nabahlambululi bayinza yalunga lenkinga ngithi ngoba kwaku-23 ngalela langa ingane yami kwathi kuphela inyanga yesihola nabantu abaholayo emsebenzini lengane yathi mayifika ngiyakhuluma nje ngoba ingane eyifihlayo kakhulu angeke mhlambe ngelinye ilanga isukume ibongele umuntu oyifihlayo kakhulu kodwa ngithi ngikhulume lokho ngoba kuwumsebenzi yohambo lengcwele olubuye ekhelane langoJanuwari ngifisa abantu bazi ukuthi uhambo alukho mayelana nokuswenka futhi alukho mayelana nokuthi unjani noma unemali noma hamba udla umdongo ubaba ade hlala phansi ekhuluma into ebalekile laphana ukuthi wazi ukuthi abantu ohamba nabo bakuphi nawe ukuthi uhambe emuva musukujaha ukubanga indawo phambili noNdlunkulu nabakhokheli izalukazi zakini zihuduleka le emuva wena ubhizi uhamba phambili nabangani bakho yonke leyo nto into efanele ukuthi usiyigadi ngoba mhlawumbe siyesikhohlwe mase sisibona abangani sesihamba lapha phambili sekumnandi kodwa ngithi ngikhuluma ngemsebenzi mina uShembe ayenze mangibuya ohambeni luyingcwele lwaseKhenani lengane ithema ithola umsebenzi ngelanga lokuqala ifika lapha eUJ base ifike ingishuthela ingikhombisa sebenginikeza ioffice lami nanti ngifika emsebenzini ngolanga lokuqala akuphelanga isikhathi esingakanani base lo owabeyiqashile lapha wayeseyihambisa kwenye indawo se-NYDA kuthiwa i-National Youth Ban Development Ban angazi kodwa wayesefika lapha futhi bese bemnika i-office lakhe lo mntwana wayebese bethi abaqashe abantu ababili belo azosebenza nabo wayese ethi ukusebenza lapho ngase sengiyahamba namama Nazaretha ngaya kuJuly ngikhuluma into eyenzeke ngesikhathi esifishane esingaka ngase sengiyahamba ngaya kuJuly mangifika kuJuly ngifike ngilinde ngisine ngenze konke kuthe ngesinye isikhathi ngikade ngiphuma esimayweni kuJuly ngase sengizwa isimfonela lengane isithi ma yazi ngiphuphe inamba kanje bese ngicela ukuthi uyidlale lezo inamba lezo zidlale nje ngemali ngoba enhlizweni yami kuthi angithi zizowina zonke nangampela lengane ngoba ingane ayilalela lengane ivele le number ngokuvila lapha kwa ilele embedeni ngeshumi zivele lezi inamba ngakusasa ziphume zonke ivele lengane iwina imali encane yakhala kwaze kwabuhlungu kumina enhlizweni ngase ngithi mina Shembe shothi bengakafiki isikhathi sokuthi umuntu abe namamiliyoni kuloba musi shothi isikhathi lesingakafiki kodwa maNazaretha ngithi shothi ingelosi yenhlanhla yayihambisana kulomntwana ngoba kuthe kuvalwa umhlangano lengane yayisiqashwe ikhampani yama-CA umsebenzi evele ufundele le company yamqasha umsebenzi omuhle ngendlela yokuthi abantu ababekade besebenza abakazi namanje ba-achieve ukusebenza umsebenzi onjalo ngithi ngiyakubonga lokho maNazaretha ngoba uShembe ukwenzile kulowa muzi
noma yena iy'fundo zakhe saqhubeka. Ngiyacela Thusheni uNkulunkulu wami ukuthi angene nakulela khaya sibe nje ukuthandana ney'ngane sibe into eyodwa. Ngithi ngibonga konke lokho Manazaretha ukuthi ushembe iy'nkinga zami usiqaqa njalo uma kuyinyanga yomhlangano. Njalo uma kuyinyanga yomhlangano emkhulu nami ngiyengifisa ukuthi noma kungekho lutho enginalo kodwa uNkulunkulu angiphe ukuthi ngibe nakho enhlizweni, ngoba uma usunakho enhlizweni kuyaqhamuka nasezandleni ukwazi ukuthi uhambe uphumelele nawe wenza izinto ezenziwa amanye amaNazaretha. Ngaleyo ndlela ngithi ngiyabonga, ngiyakhuthaza ukuthi ngicela sithandaze omama, amakhosikazi aganile nangaganile, sithandaze, sifundise ukuthandaza. Umthandazo uney'mpendulo ongeke uzusho ukuthi bekade ngithandaza umuntu ngathi hayi uyaloya wena khona inyanga uyihambayo, kanti cha umthandazo. Inkosi kuseni kusuku. Ngiyayikhetha inkosi enhle yasehleni. Olise bantwana benkosi bengingabonanga ngale ukuthi umama usukumile. Amen. Ngithina mangisukume ngoba angazi kwenzakaleni namuhla base ngifike endaweni ephambili. Ngithina mangizokhokha inkomo kaShembe. Amen. Manazaretha ngangiyaye ngizobaba bathi la ekhaya kufihlwa lutho. Leso sikhuluma isipoko sikaShembe lesi. Amen. Ngeke ngazama kakhulu ngosizi bantwana benkosi imanxeba kodwa ngoNkulunkulu angithandile naku ngisaphila. Ngonyaka ka2022 ngixolise umfana wakadlala lona ezintabeni ezasophongolo ngaphansi kwamshumayeli uMadonsela. Ngike ngazama ngosizi bantwana benkosi ngazama ukuyibulala. Ngathatha umanyazini ithini lonke ngaligalela emlonyeni ngalandelisa ngamanzi. Kodwa ngemisebenzi kaNkulunkulu, umsebenzi kaShembe, uShembe mayengakathandi umuntu wakhe usuka ngathandi. Ngathi mangifika esibhedlela ngafika ngihambela. Ngaqhubeka abantwana benkosi ngiphindile ngonyaka olandelayo 2023. Ngathatha upoison o7 awufake egazini. Umntana mayayisesikolweni umfana wami ngangithi ngifuna athi mayefika athole sekuphelile ngami. Angikhulumi ngemisebenzi yakadlala, ngikhuluma ngemisebenzi kaShembe. Bantwana benkosi ngithe mangizwa enye insizwa ikhuluma ku TikTok ikhuluma ngemisebenzi kaNkulunkulu. Ngase ngiyibuza ukuthi mina nguphi ngoba siyakhuzwa sizwa. Amen. Kunombhalo obhaliwe lapha ukuthi ningabe njengokhokho benu. Okhokho bethu abazenza lukhuni inhliziyo zabo. Engabe mina nawe yami inhliziyo ayikhukhuni. Njengoba siyakhuzwa sizwa. Amen. Ngicela ningishaye mangiphuma la Manazaretha. Ngoba isitimela bayaye bathi sishayise sendleleni. Ithi lensizwe ngangilalele ngoba amaNazaretha safaka iMnazaretha ongena sekahleli nabo ngibambe ngiyashelela ngale kwethuna ukhona yini uMnazaretha. Ithi ngale kwethuna ukhona yini ngoba lo uMnazaretha engena ngawe ethubeni ikhiwe. Uthanda ukuzobukwa wena la. Inkozo yokuzobuka yini. Ithi lensizwe ethanye insizwe ngangilalele ekhuluma ngendaba yala eSandton. Yayijoyina iSatanism.
weManazaretha ake nibuye la nikhona odadewethu enihamba kwamkhokhela ake nibuye la nikhona Nhlal'sutha ake nibuye la nikhona ngoba makungake kubiwe lapha esangweni kubhekwe kuthiwa umuntu akaka asineka aveza amazinyo iningi Nhlal'sutha ongayithola ifaka amazinyo egolide baningi odadewethu ongabathola bafaka amazinyo egolide bafake iy'nwele zamandiya khona umuntu ongamthinta yini asafake iy'nwele zendiya khona okwakubo yini ongamkhuza aphuzeke kubo njengoba noyijini ngifike la ekhaya kuthiwa ujini nokhakha ugqokwa amen odadewethu bafake iy'nzipho lezi zokufaka niyazazi lezipho mangabe unokwabukela mamungu asiyini ama-vampire afaka lezi nzipho eniy'fakile siyaya yini mshembe noma siya ithi le nsizwa Manazaretha nidelela ukugcina ithi mina njengoba besho uNkulunkulu athi akhona amaphoyisa kaShembe angayigqokeli ingubo ithi sengibuya ngale kwezayo angiyificanga yonke le Mnazaretha ngifice ikherubi ngiyacela abantwana benkosi ake siyifundiseni ukuthi uma sikhuzwa uShembe usuka angahlabeleli mangaba athi ningabi njengokhokho bethu okhokho bethu abazenza kukhulu inhliziyo zabo owayekukhuza uShembe bathi hayi lolu hlanya lolu babembiza ngohlanya kuthe ngonyaka ka-2010 ngangiphuma ekhaya ngiyokwakha umuzi kababa umshana wasethatha ihasha gibela naye ligibela nje ihasha angalifakanga intombi wayesewa mayewa wayesebuye esigangeni khuluma ngemsebenzi kaJehova mayefika la angene ekhishini ngihleli nje unkosikazi uthi ngikhandela itiye abesiya umshana besiyahamba emhlabeni uma ehamba emhlabeni ngimthathe ngimkhiphele phandle ukuthi uMnazaretha angwazi ukuthi aqhubeka kanjani wathi mayefika umama ongizalayo ngoba phela abantu abadala bayazazi izinto wathi mntanami kusasizana lokho kwenzayo kusasebenza sihambe emhlabeni engakumemeza ngathi weshembe ngizophuma ngelilodwa nje la ekhaya ngizophuma kunethuna ngakhuleka abantwana benkosi ngafaka amafutha emlonyeni asavale uvalekile umlomo namanzi kwathi ngelikade wasevuka umshana ithe mayevuka wahlala esithi isikhathi angakhulumi mase ngithi ngiyamemeza hawu thabani sakumemeza kangaka wathula bekwenze njani uthi cha malume la ngihleli khona ade ngihleli phansi emgodini izulu ade liduma kakhulu ade ngihleli nezinyamazana uthi umama hawu mase kumemeza ungasiza uthi benginganizwa nonke mina umuntu ade ngibuzwa umalume kuphela yingoba bengizwa ngoba ngangifaka ingubo kaShembe ngisho ukuthi ngilungile abantwana benkosi kodwa ake siceleni uNkulunkulu ukuthi asikhumbule ngoba silapha sihamba nemindeni ehlukahlukene uma ngabe lezi zinto singayiqedi uNkulunkulu ziyosuka nini kithi laba bangenayo njengoba bangenile nalamuhla sobamukela ngamuphi umthetho uma ngabe thina singenawo umthetho singenawo ukwazi nokuqonda ukuthi silandele bani njengoba bekhuluma umama unyazi lezulu lidala ake sikhumbuzeni ke abantwana benkosi ukuthi kule ndawo esikuyo asizange uzodlala noma ngawe uyavuka noma ngawe ujabulile mawuze kule ndawo okwazi ukuthi uzele imindeni ekhalayo ngoba eminye yakhishwa ikhona eyalayo ethi mayememeza uNkulunkulu uma kumenyezwa kuthiwa sontweni icashe ngaphansi kwenakunjani kwezibi ake siyinxuseni ukuthi ayisondele nathi sibamukele ngeqiniso ngoba lokuyithanda kuze kweqe iyasho incwadi yeBhayibheli ithi kunesikhathi esizayo lapha abantu bayoyithanda kakhulu mawuyiNazaretha uzazi
Inkosi baba ingcwele. Oguqile ngilaflakadi. Yoganele kaMngomedulu. Amen. Amen. Nami ngisukumela nokubongela abayingcwele ukugcinwa kusukela ngoJanuwari kuze kufike lethuba. Ngiyabongela Inkosi uNyazi wezulu ngoba lithi livile Nkosi asilibonge lisuku lunye ngoba lunye lelo suku liyikulungwane. Amen. Amen. Nami ngiyabongela abayingcwele ngoba ukulala kuyimvelo kodwa kuvuka kungumusa. Amen. Siyabonga abayingcwele siyahamba sintabeni. Nami ngiyacela uNkulunkulu engathi ngingamenywa ukuyentabeni. Amen. Ngithi mangifika phambili ngento lokufanele njengoba bobaba nabomama sebakhulumile. Ngingandlula nje entshumayelweni eyodwa noma ezimbili. Ngalelinye ilanga sihamba uhambo nangaphosisi ngonyaka lophelile. Uma sihamba abayingcwele kunenkosikazi inkosikazi yahamba naye. Kuloyo nyaka loyo ngithi nje enhlitweni yami ngikhathele manje ngihamba ngiphushana namakhosikazi. Ngifuna kuloyo nyaka lona ukuthi ngithenge imbomu. Ngihambe ngiyohamba nalabo abashaya imbomu. Ngahamba abayingcwele ngayithenga imbomu. Ngithi ngifuna ukuhamba ngathi ngelilanga kuzophuma umhlangano ngathi ngithi ngilele. Kwafika nje omunye umama engingamazi ukuthi wakuphi kodwa nje sekumama osakhulile. Ngilele wathi uthenga imbomu. Ngathi yebo mama ngithenga imbomu. Wathi uyohambaphi? Ngathi ngiyohamba nabe imbomu. Wathi uze wathi ke ukuthi nangabe uhamba nabe imbomu thina sokufuna kumakhosikazi ngoba siwathi inkosikazi uma shaya imbomu ungenzi lutho. Amen. Ngiyabeka nje komama ukuthi noma ngabe kunjani hamba la kumele ukuthi uhambe khona. Amen. Ngalelinye ilanga ngikuJuly bayingcwele sayekugcina. NgoJuly ngihlethi nenkosikazi kulabo makoti labancane. Ngakhelene naye. Uma ngakhelene nalo makoti lona nangivuka ngihamba ngiya kuyosebenza ngimvusi. Asambe Ntombosi yosebenza. Alala umakoti engafiki nje lutho. Uthi ngesikhathi semthandaza geza umakoti abe muhle niyabathi ke bahle bakoti bala ekhaya nabanje phambi kwethu. Abe muhle umakoti ahamba emthandazweni abuya ahlale phansi. Nga-12 ngimkokodele edokodweni asambe Ntombo. Hayi Ntombo ingavuma ukuhamba. Hayi sithubeke sisebenzisebe ukuthi umhlangano nase uvalwa. Umakoti angene edokodweni alale shothi kuzovuka ngesonto semgidini umhlangano sowuvaliwe ngayintombi. Ngivuka ngemgidini angithi uyangiphakela bayingcwele wathi angiyeke kupheka nakaphakela umyeni wakhe angikhumbule nami njengabamezala. Angiphakela umakoti. Kuthi ke nase kuyomgidini ke sengiyavunula ke mina ngiyagida. Uvamise ukuvuka ekuseni lo makoti nangabe endlela umyeni wakhe ukudla. Kodwa ngaleli langa leli wangavuka ngibe bathi Ntombo ngihambe ngiyosebenza bese ngiyabuya. Sengilungisela ukuvunula ke. Ntombo kwenze njani ukuthi uNtombo ngicine ngivula idokodo ngibuye ukuthi umakoti ngimthola umakoti ngaphakathi akakhala sekumanzi ngisho sifuba. Bakhosikazi ngicela ukuthi ningive kahle. Umanzi ngisho sifuba ngibuza umntanami kwenze njani manje? Ayikuhlule kumakoti ukukhuluma ngikhamanzi ngimphuzise bese sokuyabuya kumakoti uyangixoxela ke. Uthi mama bengilele ebusuku njengoba umhlangano uvaliwe. Uthi wasebona kuvuleka idokodo lelilalele kulo uthi kwangena izalukazi eziningi angazazi nokuthi ezakuphi. Abadala uthi bahlezi bagoqene labantu abadala. Uthi bathi nabefika bathi ya makoti athi yebo bomama athi bathi labo mama umhlangano uvaliwe wathi umakoti yebo uvaliwe athi uyahamba nje wena kusasa ubuyele ekhaya asho ngalesonto. Athi ke na yebo ngiyahamba ngekhaya. Bathi ke labantu abadala kubhlungu ethi asihambi nawe ngoba wena ubuhlezi nje la ugoqa izandla ungasebenzi ungenzi lutho ngakho ke sigoqene nje ngalokho sigoqene ke asazi ukuthi uzohamba nobani. Ngahamba ngaye emgidini asangitshelile umntwana nangibuye emgidini ngabaleka abayingcwele ngoba bebuza kimi ukuthi enze njani ngingazi mina ukuthi kumele ukuthi enze njani. Inkosi ibusise nikuswile. Amen.
Ave